Ngithanda ukubingelela ababukeli abakhona emakhaya. Ukhulumako uDokotela uDlamini Mthandazi. So angicabangi ukuthi kukhona ozothi iphasela lakhe akalitholi uma eli-odile because nasi islip ma track number la, track numbers. Uma ngikusendela le track number uhamba ngayo uyocollecta ngayo kuphi? Eposini. So uma kuze kwajika kumina, so I will make sure ukuthi laba abasebenzako abahambisa lezi zinto nababuya kumina, ngibuye mina bene-sure ukuthi kufikile kumina ngestembu, ngikubonile lokho. So sekuwumsebenzi wami-ke ukuthi ngithathe over, ngazi ukuthi i-customer lami iliku-odile, likutholile na. Ubukele khona ekhaya, ungaphuthelwa u-ode kwakho zikade adla Mthandazi. Ziyasebenza, zinamandla kakhulu, ziyaphumelelisa. Mbukelo khona ekhaya, order nje, sikufakele eposini, kufike kuwe ngalokukhulu ukushesha. Mbukelo khona ekhaya, uma ngabe kukhona othi yena okwakhe akakuthole i-track number or into zakhe wazi-order, ngicela axhumane nami ngalokhulu ukushesha nokukhulu ukuphuthuma. Angifisi kube khona umuntu ongatholi ini iphasela lakhe. Mbukelo khona ekhaya, inkosi kubusise, uNkulunkulu abe kunye nawe. And I'm so very happy and excited. So la ngiyathola ukuthi kunabantu ababhalako, boSharon, boSifiso Nkosi, boLindelwa, boMkhwakhwa, boJoyce, baningi kakhulu, mbukelo khona ekhaya. Ama-comment babonga futhi nemikhuleko engiwenzako as a prophet, as umthandazo uDlamini. Nkosi yamakhosi, Moya Ongcwele, umbukelo khona ekhaya, Jehova namandla, mphakamise. Nkosi yamakhosi, umphumelise. Moya Ongcwele, Moya namandla wenkazimulo, umnikeze inhlanhla yemali, emsebenzi, kuvuleke, kukhanye zonke into zakhe. Nkosi yamakhosi, kujabha abathakathi. uNkulunkulu aphakade, uNkulunkulu ongcwele, Jehova namandla, mkhulu, yesabeka. Siyakhuleka, Nkosi yamakhosi, intalo yezomhlaba, mphemandle kuphila, mphemandle nkazimulo. Inkosi ibusise egameni likaJesu phakade, aleluya. Mbukelo khona, sengikukhulekele, mbukelo khona ekhaya. Ingakubona nokubuka mina, ungikhulekela ukuthi ufuna ngente njani, ufuna ngiphumele kanjani empilweni, but I wish ukuthi one day ngizongibona ku-TV, Dumisa TV, sizodibana, mbukelo khona ekhaya. Kube khona ungifisela kona, ngizokwazi ukuthi nonke mhlaba wonke jikelele ningibone uma ngikhuleka, ngikhulele wonke umuntu okho emhlabeni. Inkosi kubusise, ngiyabonga.